Sanibonani ngane zakwethu, welcome to All Lyrics Music. Igama lami Olwethu wakaMtolo phansi Mzimkhulu. Angimangayo ngedwa ngane zakwethu, cela umfethu azethule ukuthi ubani igama. Mfowethu ngibingelele nababukeli be-All Lyrics Music. Obingelelayo sinenhlanhla wakamdluli endaweni yaseBergville esigodini saseMakhangozi. Emculweni kaMaskandi ke ngiyibiza ngesikhothane soMaskandi. Awu madoda. Awu wayegama nje sikhothane Maskandi kuhlangana kanjani mntakababa? Hawu bhuti, ikhona nje ukuzama ukwenza into ehlukile. Mhlampe njengoba amaciko emaningi akukho kutheni ngegama, but ukuze mhlampe uvele kumele uqhamuke nento engathi ihlukile. Igama ikhona ukuqhamuka nento engathi ihlukile ukuze abantu mhlampe bezonaka noma into ekanjalo, but ayikho into etheni ngegama. Ngiyezwakala nganya kwethu. Manje ngoba nje masiqeda le interview esenza la, ngifuna ukuyobheka ingoma zakho. Ngizosesha ngithini ukuze ngiyithole? Kuzona zonke nje indawo edayisa umculo online isikhothane soMaskandi. Ngokuhlukana mhlawumbe kwemisebenzi nginama EP awu2, nginama single awu2. I-EP yokuqala ungasesho ukuthi isikhothane soMaskandi kuphumelela kanjani. Inengoma eziwu6 zizovela zonke. Ebese isingle elandelayo ithi isikhothane soMaskandi advise yomjolo. I-EP elandelayo ithi isikhothane soMaskandi ngiphica ngento yami. Nganya kwethu. Mhlawumbe ungabe uhamba nabo bani ku-EP onayo? Kwi-EP yokuqala ngahamba no Londeka wakwaShangase. Yebo, kuthe kwesibili benginaye futhi uLondeka wakwaShangase kanye noBhuti uMduzo wehlabane. Ukusebenzisana nabo kunjani kodwa? Njengenabantu esibaziyo futhi esingasho ukuthi bakhipha nabaculi asebephezulu kakhulu, wena njengonomculo osafika endimeni. Mfowethu nje njengolondeka kwakuyisifiso sami nami ukusebenza naye. Ngiqala nje ukumuzwa ngakuthokozela kakhulu ukumuzwa, ngamthanda, ngajabula kakhulu ukusebenza naye futhi kwaba mnandi kakhulu ukusebenza naye, ingakho saze saphinde futhi sasebenza. Ngisenesifiso futhi sokuthi ngiqhubeke ngisebenze naye. NoBhuti Nzuzo-ke naye kumnandi kakhulu ukusebenza naye, umuntu osekhule kakhulu futhi ngomculo naye, futhi nginesifiso sokuphinde ngisebenze naye. Engingakusho nje kuhle kakhulu, kumnandi ukusebenza naye. Nganya kwethu. Hayi mhlawumbe singalinda nini enye mhlawumbe EP? Mhlawumbe singaphinde sithole i-album kwazi ba. Ya mfowethu, ingoma ikhona iningi iyangishisa, but okwamanje ngisashawa amandla, kodwa uma ngithola amandla ngizongena e-studio. Umculo ukhona kumina mningi kakhulu, ngiyafisa ukuthi ngiwukhiphe, ngiyafisa futhi ukuthi uyithole indawo enhliziyweni zabantu noma abantu bengizwe ukuthi ngithini. Okwamanje angeke ngisho ukuthi nini, but uma kwenzeka ngithola amandla ngingena e-studio, umculo ukhona. Nganza kwethu, sacela siyeni lapha nganza kwethu ko zonke iy'tolo za online.